njoba ngizwile ukuthi ngisenkingeni ngithathelwe inamba yami ebengixhumana nayo nabantu kakhulu e072 2228822 lo muntu uyiphothe from Vodacom to Cell C. Mangivuka ekseni akusenama network ngenhlanhla ngisebenzisa amafoni awu2 ungena kuma social media. Uma ngena ku social media ngathola ukuthi lo muntu ukhuluma nabantu abaningi uyaba DM ufuna imali ubathembisa kubafaka koma Durban July. Kodwa ke ngiphansi phezulu njengamanje inamba angayibuyisi usebhizi usa WhatsApp ngayo inamba eqapheleni inamba yomuntu othi uyibiza ngami akusimina loyo. Njengamanje ngigcine ngikwazile ukuthi ngibuye ku Instagram na ku Facebook ngoba uhlulekile ukushintsha ama password e-email kodwa ukwazile ukuloga in ku Instagram wangiloga out mina wayifaka yena yedwa na ku Facebook kodwa njengamanje sengilinqobile idemoni. Ngiyabonga.